Yazi nginokuyibuza bafethu ukuthi ngabe kudalwa yini ukuthi abantu abasha bengamfuni kanje uNkulunkulu. Uyazi ngaso sonke isikhathi uma kuhliziwe nje kuxoxwa phakathi kwabantu abasha, uyabona ukuthi uma uke wafaka indaba kaNkulunkulu noma wakhuluma nje ngoNkulunkulu, ukuthi phakathi kwabantu abasha ubuka njengomuntu ongathi uyimpatha noma umuntu ongazi lutho kanje. Uma uke waphatha nje indaba kaNkulunkulu, ngelinye ilanga kuyofuneka siyibuke lento bafethu ukuthi lento ukuthi abantu abasha bengayithandi kanje indaba kaNkulunkulu ingabe idalwa yini, ngoba nabayayo ey'nkonzweni uthola ukuthi bagcina nje ngokuthi indaba kaNkulunkulu bayigcina lapha enkonzweni, kodwa uma kuthiwa kuhleziwe nje kuyaxoxwa, ayixoxwa nje indaba kaNkulunkulu, akukhulunywa lutho ngoNkulunkulu. Ngisho nokuthi ukhuluma ngaye uyabona ukuthi engathathwa njengohlanya noma ethathwa njengomuntu obhorayo. Kodwa nje lento bafethu iyinkinga lento ngoba abantu abasha ibona impela badinga uNkulunkulu, kodwa abantu abasha ibona ngendaba noNkulunkulu. Ibona futhi abacanga ukuthi uNkulunkulu umuntu nje ofanele ukukhonza abantu abadala, abantu asebegugile. Kodwa iqiniso lodwa bafethu ukuthi sonke siyamdinga uNkulunkulu, sonke siyadinga ukuvelwa uyena nokuthandwa uyena.